Ukuhamba kwami ngekuleya concert kaDoja kubani. Ngaba sibhekene nalesimo sibhekene naso manje. Beka mina nosisi wami icala. Azonke inhlungu sosidlulise kuzona. Akudala mfana. Abulala umama wena. Mama washona ihluphekile ngenxa yakho. Hayi ngicela uyithenge impela akwazi ukuthi uThembi ngiyazazi impahla zakhe lezi uyithanda kahle. Hayibo. Indaba. Hawu. Cabanga intombi yasabela ivele yakhetha ukuyithenga zonke ingubo zami. Intombi yasabelo. Ngiyakubuza isona sami ukuthi ngiyakuthandani mapaseka. Abantu sebeleke Bazongitshela ngabantu wena baba wami wena uzongitshela ngabantu namhlanje bungicela nobaba wami. Ngoba wena sengathi ungafa wena. Ufushayiswe imoto nengane emithayo wena sengathi ngafa ngoba kufanele kube umama wena ngakwehlula. qedile. Hayibo. Yazi yasigila la ngane ngempela la. Lokho kungumkinosi lokho. Usiphuza inyongo ngempela. Kwasenzelima sonke la. Kodwa ngiyajabula ke mshana ukuthi anisowubuye futhi niphinde nibonane naye. Good riddance to bad rubbish. That rubbish la uGomede. Anontando ecishe waphahluka ngempela phambi kokaThembi ngale ndaba kaGomede. Hawe ma. Ingakho ngibona kufanele mina ukuthi ke sheshe simtsheleke. Alazi iqiniso kusemanje. Inkulu inhlonipho komntombeni. Themsile udadewethu. Ngane kamama leya. Themsile akatshelwa lutho. Ngiyacela. Singacela singalokho singayikhulumi lento ngoba ingane yasekhaya esikhuluma ngayo. Ngiyabonga. Bengisacela nje Ntombeni ningixolela ngisadinga ukuqala ngokwesidodi. Ngapha yini ufukele nisana sami Sawona Mahlezi. Cela bandla ungiphela amanzi uthi akashisi sekuno 2 hours ngivuyile igezi. 2 hours. Kantokazini ulale. Wena kwasho sithi job. Hayi kahle isithando sami. Okazi ukuthi nje quthu ngeke usokuzigcilazayo kodwa ke phela lokho. Kahle bo, ngikahle mina. Camba ubhe amanzi bandla. Sithando sami ngeke. Ukuthi hambe mhlawumbe ukuhlephula ke mbijane kuzoba kahle mhlawumbe uthi uhlephula nje kancane. Hey. Sikhansini vele manje. Hayibo isikhathi sihambe kanjena. Hawu Jehova. Ulethi Ngoba vele. ngiyenza mina kumele abe ngilungiselwe esikoleni. Esikoleni. Wena uhlezi umtshela sisegoli la sosebenza imali asangizolala. Usebenza phandle wami ngikazi. Ngichamisa lapha umsebenzi kumele usebenze. Kunami mzala ngibona ngila ngiyasiqonda isimo sakho ngiyazi ukuthi nawe ngakwena kuningi nje manje. Yabo. Akona ukuthi ngisebenze ungeke nje kuphela. Ngiqhubeka umsebenzi. Ntozo. Kumele usengithathele okuningi empilweni yami. Thatha ukuthula kwami injabulo yami ngase manje nomqondo ngenxa yakhe. Ngingwazi umvumela ukuthi into eyigogo lapha kumina nebalekele. Ngizophumelela kumculo mfethu. Khombise nawe ukuthi angaze ngamdinga mina ukuthi ngiphumelele. Mzala mosho njalo ke. Futhi kuyinto esuka kuwena hayi. Futhi buyile leyo ndoda wabuya mzala.
Anginokwathi isikhundla manje. Right. Hayi akusetshenzwe mzala. Awuthi into yenza la. Ngithi hayi bo uyangazi nje ngimandla vele kwamabhithi. Dlala la ngezwe. Wena kwaje madoda. Kuleyo sikhundla buka la. Buka la. Hi. Ngangena sisam. Igama uDr. Dikotla kodwa ungangibiza ngoRose. Hlala phansi. Ngiyabonga. Ngiyajabula ukukwazi Rose. Ngiyacela bandla ngaphambi kokuba ungishumayeze. Sengiyenzile ingqondo yami. Ngiyazi into engifunayo. Ungathi kudala uzula ama doctors rooms. Hey, ngiyakutshela wena. Bengazi ukuthi ngihlele ehhovisi lasisho omkhulu. Hayi ke ngingakhathazeki. Uyabona lana ufike kwa Fairy Godmother. Amaphupho ama-patients wami ngiyawafeza. Ithi ngikuhlebele futhi ke nami ngengathi nip-tuck nyani. Hayibo unamanga wena. Ngempela ngiyenze i-breast augmentation ngayenza ne-BBL ngoba i-gym ibingiqedela isikhathi phela. Ungabe sangitshela ke nge-gym inesicefe. Kakhulu. Awungichazele ke ukuthi uze ngani la namhlanje. Oh, uyabona mina ngifuna ingqingqibala yezinqo elapha. Ngifuna ukumisa kwegana ndoda. Alright, unawo ama-reference? Ngithe promise. Nakho. Oh, ngiyabona ufuna ukuba snatch njengosesisayena. Yebo. Hayi ufike endaweni e-right ke. Ngakuzwa sana. Uyeleka. Ngiyaphela maka. Kanya besikagodola. Godola. Yeah, kanjalo. Awusobele. Iwo. Hey. Umshubo ngempela. Hayi siyabonga. Siyabonga. Izoshisa ikhotha lengoma. Yeah. Futhi abathengi nabalandeli bomculo bazoyithanda kabi. Hayi ngasuyincema ngaka ufuna sikufaka singakufaka. Webo Angeni bakasho ukuthi ngizosikhatha napa. Uyacabanga. Hayi, bafana. Mthotho wami nje ngifuna ke sizoxoxa nawe. Ne. Ntokozo ungasidedela kancane. Hayi cha. Kuyaza abaninkinga. Mshana. Ntombela. Mthotho wami nje ubungibona ngiyilapha nje ngidlisa satshanyana. Inhloso yami nje. Ngifuna ukukhuluma nawe. Ngiyethemba ukuthi selehlile manje ilukulo sesingakwazi ukuthi siqhubele sigcine khona ngoba siphethanga kahle inkulumo yethu ayiphethanga kahle ngempela uvelo waduba wena wahamba. Ntombela. Ngiyazi ukuthi uzama ukumvikela uDadweni Thembisile kodwa umgodlela iqiniso ngeke kumvikele nalokho kuzomona umoya. Ucabanga ukuthi uzokwenzakalani ngempela uma uThembisile ethole ukuthi uGumede usadla inhlamvana kanti thina besazi sonke lesi sikhathi. Ngeke azahlukumeza ngenxa kaGumede kuphela kodwa nangenxa yethu. Singakwazi ukuthi simlekelele ngempela. Simeseke simchushise kuyona yonke lento. Awucabanga mase ethola amathuba Thembisile. Kungenzeka noma yini. Uzangashayiswa yiloli leli. Emile phuhle. Ngoba eshaqekile ecabanga ukuthi ubona isipoki. Siphuhle phambi kwakhe. Ngizwa Ntombela. Ngizocela ukuthi nokuthi samtshela ukuthi Thembisile ngayo lento. Asimtshela ngendlela yokumteketisa singabele nje simtetelele ibhomu. Nanokuthi umyeni wakhe abe khona. Sokwazi ukuthi amduduze. Izwi lelo. Ngezwe kahle. Ngiyavuma. Thumbe. Uma senza liposuction sithatha amafutha lana bese siyawafaka kwi-gluteal cleft na kwi-gluteal crease yabo. Hey,
Yazi angazi nanokuthi yini le ukhuluma ngayo. Uyabona inkinga ukuthi wena awunamafutha amaningi yabona. So ufuneke siwathole lapho siwathola khona. Sizothatha amafutha la nala ufuze thina nala ukuze siyenze i-transfer. I-transfer yakhona siyifaka la kwi-gluteal crease ukuze sithole le shape lena. Wena uzawukhetha ukuthi ufuna yiphi shape, thina sikwenzele ngamafutha wakho. Ngempela lezi ngalo ziyabona ukuthi zimise kwenhliziyo. Yeah. Ufuna lezi zimise kwenhliziyo. Alright. Ithi ngikubonise kena ukuthi wena uzogcina usunjani mase siqedile. Uyabona ke. Iyona impela lento ngifuna cha ngizoba muhle bo. Masihlale phansi ke ngichazisele kabanzi. Ngicela ukubuza ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani sokuthi ngilulame. Kuzothatha nje iviki namalanga ambalwa nje. Kaze kwangcono phela bengafuni ukuyithola sengiloba la emsebenzini mase beyangixosha abafaka omunye umuntu. So ngina uLesihlanu weviki elizayo available. Hayibo uLesihlanu. Hawu cha wazi kwashesha bo. Yeah, 2026 darling. Phela ama procedure hamba ngokusheshsha manje. Futhi uzithola usezandleni ezine experience eningaka. Hayi, usho wena. Ngiza kuthumela i-email enama nitty-gritty wa yonke into ezoyenzakala. Into ongangenzela yona ukuthi wena ungainile i-weight yabo ngoba kufuneka sithola amafutha. Ungathatha i-mass gainer futhi uthathe ne-fish oil omega 3 supplements. Lokho kuzovula i-appetite yakho. Masiqeda lapho ungathatha nama-supplements we-breastfeeding. Lawo ke azoyenza ukuthi ugaine kakhulu. Hayi cha ngeke yazi ukuthi ngiyaqala nga ukuze udokotela engitshela ukuthi kumele ngifuqele ukudla. Hayi phela kumnandi la ekhaya yabona. Ithi ngikuchazisele ke futhi kabanzi nge-pre-op protocol. Ne? Alright. Sambona malume. Nokho asifana. Zibe kahleke lapho ndoda. Ziqoqise ndawo mase ziyaphuma. Kwenze njani manje? Sabela. Uthembu kahle. Kahle kakhulu Thembi. Kakhulu utholobi ngaye. Sidinga usizo lwakho uze sikwazi ukukhuluma naye. Ugodoyo baba umsaphila. Thanda noKinosi. Umbiza ngomapaseka khona. Sabela. Kwenzakalani uGumede uyaphila? UKinosi umapaseka. Umapaseka lo usithasitshela ngayo lo ubaba wakho mshiyela indodla zeyimali. Mina ngizomtshela kanjani Sabela usisi wakho lento? Uyazi ukuthi udlule into eningi kanjani manje ngizomtshela kanjani yonke lento mina? Shilo nami umalume ngathi uThemba kumele ayithole lento. Ingakho ngicela ukuthi uze naye ekhaya namhlanje kusihle. La sizokwazi ukukhuluma naye kahle khona umndeni wonke uphelele. Majele nabanye bazokwazi ukumeseka. Hey, nganazo ngisiza Nkosi yami. Ngiyabonga ukuthi ungisize ngezitsha ngazi bengizoba inoba ngixaye kanjena nje. Hayi usikhagathathe. Nene bakautlela wethi ntwe ka ufela kuwaruka ki isikolo kama you have to be a wife. Ehle bathu bamndimi. So tlanjwetsa he haiba hona ntwe ihloka ngakhe. Oh, hayi khulileko kamanje. Yonke into isahamba kahle. Hayibo, yazi ngifunani? Ngishoda ngolokho, ungisiza ngolokho. Ngiyazi vele wena kwezobuciko nje uhamba wedwa ke lapho. You speaking my language. Ntwetsa he so unona medical atsejwa. Okay, angazi yazi mhlambe angazi kodwa ngifuna umbala ophaphile oqhamile kodwa phela ngabe ngathi into engane kubona ukuthi nje into abantu abadala iseqopheni eliphezulu. Okay, re tlo hloka lebitso baba for business ya hao. Bitso? Ya igama. Oh, igama. Yes. Learning something. Igama bengicabanga la cabanga ngomaqwabe design. No, it's giving KZN too. I feel like something in a ling. Yeah. Marketing boy. Mhlambe Pinifa Palace. Yes, bona jwanong e ka re ke shopo tsa kwana small study. No man, go tlokala something e leng hore e like Muthu meets Joburg. Yeah. Muthu meets Joburg, yeah. Imake Muthu meets Joburg. Muthu meets Joburg. Imake. Unjani uJozi Makoti? Yes, that's the one. That's the one. Jozi Makoti. Hi Thembi. Jozi. Yeah, hello. Get the melody the logo samples a later one.
Okay, keep back here. Then I leave. Okay. Yeah. Shona ngidinga usizo lakho la. Usizo lwami. Lalela. Tsanisa labo labo switi la betas nika bona nothi bang. Boswiti bentsangu. Wena. Yahle wena. Ngabo nomunabo. Noma ungitshele nduna uthi ngabathi. Noma ungitshele uthi ngabathula phi. Ngabe ngobathenga ke mina. Ngiyabadinga ngokuphazima kweso. Bakhona lapha emotweni. Lona Ufuna bangani? noma bangaki onabo balethe bonke. Hayi. Phela isebenzi kanjalo. Ufuna uteka inkwashu, ufuna bonke. Hayi, into ehamba ngesikhathi. Tata. Ufuna bonke isikhathi. Nje ngiyibona kahle la. Khombisa mfana. Yabona la. Thathe lokuqala, yabona. Bese uthi ukulinda mhlambe awanyana noma 2, yabona. Nawuzenza steering la usufuna ukuthatha wonke ngathi ujet lag. Hawu. Kahle usenzeni? Hayi. Bengiminyene utshumo nje. Awufani la kuwena. Hayi sizothini Nkosi yami? Hazi kwenzela ukuthi sithini? Umsebenzi isikole konke nje. Uhlangi. Hayibo, ngiyakhumbula yini? Sesiqambile igama sinotsepanga. Aho, hey. Hawu. Yindaba ngibandela nje. Mina hayi. Hayi ukuthi ngiyabandla thana sama kulutho nje la. Bekufona ulento la umali umzaqeqe. Uthe uyasidinga sisiye lapha eSoweto. Ufuna ukukhuluma nathi. Siye Soweto. Awungeke umali mekuzomela lindeke ngeke awuthi ngimtshele komele mhlawumbe sizoswaya ngeweekend. Cha sana sami ngase ungafoni ibaleke kakhulu lento usho njalo lapha efonini ibalekile Yindaba kwenze njani? Shukela ngicabanga nje sizophinde wagangaki. Hayi sana sami kanjani manje cha akulo ukuthi nje bese ngimthembisile mina ukuthi siyeza lapha. Hawu manje phela amaphini fubani wazowaqeda. Hayi buka la sithana sami ngiyaxolisa ngempela ukuthi ngiqale ngavuma mina lapha kumali umzaqeqe ngakhuluma nawe kodwa phela sekwenzekalile ke sithandwa sami manje sengizobuka nje umkhonana onjani mina lapha ekhweni kaze umkhonana oqamba amanga ngcono nje sambe ngiyacela hayi manje uniphathele bona bambe la sweetie Wodwa. Sazi nginositodo sithe bangaka. Awu uhlafuna lapho. Uzothola umuntu usuqedela. Mahlase ngimoshisa inhlelo zami nje nginositodo. Kumele kunginela lonke liphakathi. Sasibona mona nosweet. Ngizokunika. Akumona kuwena. Hayi. Unomona. Awusenza umqede yana ke. Awunomona. Ngesonto elizayo sizobe sivakashelwe usaziwayo omkhulu kakhulu umculi weKwaito nize ningaphuthelwa. Ayike nisale kahle emakhaya niqhubeke njalo nipheke ukudla okumnandi okwehla esiphundu esiyavalelisa ke intokazi kaSomashi. Man, thank you. Right, got it, guys. Thank you, Asimthi Mike. Ngicela sihlangane ngala thina for schedule yakusasa. Siyabonga bafethu. Thank you so much, sir. Thank you, madam. That's all. So, ngishacabanga laba bafethu ukuthi tomorrow sasembizana ngesikhathi. Mucho ngibatsho live. Clothing poster. Ngiyacela please ne. Right. Hey superstar. Hey, that was beautiful. Ngiyabonga. Yeah. Ngicela ukukhuluma ukulumile kancane. Ungakwazi ukuthi ngesonto elizayo sithi ukuhlehlisa ukushutha, yabo. Ngene semesiphuthuma isidinga udokotela. Sidinga udokotela. Unikela so right? I-appendix. I-appendix sister. Wena ukumaphinzi. Hey, ibhlungu le nto la benginayo. Ngicela ukuthi it almost got me to hell, girl. Honestly.
Hey, Star. Yazi ngeke kube lula ne ngoba sibhukhe location, sibhukhe i-crew, sibhukhe konke lonto lo. And manje inkinga kule economy ka Cupcake, i-budget yethu ithatha. Kodwa ke sobona ukuthi ngenza njani if maybe ngibheke schedule. Hawu ngiyabonga. Ungaqala ungibonge. Bheke schedule maybe mhlambe Tuesday singakufaka in, but this is once off. Once off. As long ngabuye nje right, Star right nje uphelele ungekho bhidli. Please Star. And if you need anything, please don't hesitate to shout. Ngiyacela ne. Yeah. All right, Ntombazana. Sharp okay, girl. See you later. Engane zami ngiyabonga ukuthi nisihloniphe isimemo sami sokuthi sizohlala lo mhlangano. Hayi ngiyabonga sayidluleke kulokho. Imvamisa la ekhaya siyasiqala ngomkhuleko. Kodwa namhlanje ngizothanda ukuninikela ngendaba kaLazaro. Niyamazi kodwa Lazaro iBhayibheli ngabe niyalivula kodwa bantwana. Samazi uLazaro. Lazaro ngempela wafa ngempela. Samazi uLazaro malume. Ulazi ngisoyihleli lapha noba no Abraham. Nale ndoda eyisicebe ifika lapha izocela umuzi. Mntakadadewethu ngabe konke hamba kahle? Awu malume. Indaba lungibuza into ngithamba kahle. Akuyena uLazaro engikhuluma ngaye ke kodwa lo ngikhuluma mina lapha ngo How Kumede. Maqwabe. Sawubona ngani yami. Oh. Niyaphila ngani yami. Sawubona Maqwabe. Eyo. Baba. Thembe mntanami. Mshana bafileyo. Hayi baba. Thembe, ukahle. Iba. Kubathula. Sisi. Ayo kubade. Thembe. Shona malanga. Ekhaya. Beke thina. Abantu abadala bacasukile manje. Bangijezisa. Bajezisa mina ngezenzo zami zonke engazenza. Kushawa ingane zami. Sabele ukuba Sabele ngidedeni uthembe baba ukhona. Ngiza kubaba. Ngiwenze BBL. Bayidala ngabathi thina shots